Owami, cela uma uthiwa le veni uphendule phela. Yazi kade ishaya ama-VN kufonela ama-message lutho ukuphendula. Ngenxa yemali bese azozibe kanjena. Musukuyenza kodwa ngiyakucela. Oy zethu. So score. Mfethu ngicela ushintshe le mthetho mfethu. Usho yiphi umthetho? Ukuthi sigeza kathathu, sishintshe kathathu. Ya ne? Umuntu ufanele upgrade manje le ndaweni. Yize nje noma ekhathele ukuxhaphazeka. Fanele kube umina manje umuntu ophethe le ndaweni. Indaba yaze kuthi ikhace phansi nje. Ya mayogathi. Ya. Ngiyazi phela ukuthi wena lo thunyo zethu usamba ohlanganisa abantu. Ya ngiyabahlanganisa. Alright, ngicela ungisiza la. Ngani? Ngihlanganisele abantu nami. Imali. Khululeka imali yakho ngizokunikeza. Ungangenzi isilima. Ngeke ngikwenze isilima mfethu. Abantu ngimadinga emva kwaleli hour. Okay. Sawubalana. Dakiwe lo ngeze ithole imali. Ayi mnandi ipin pop. Vele wabe aqamba uthi impin pop. Ufuna ukucabuza nje mina la. Angikanyisi. Sho mayogathi awusho-ke. Ucabuza kanjani uma ngicabuza intombi? Hayi mayogathi akucabuzwa kanjalo. Wena uqhamusa uzothi ngci. Angicabuzwa kanjani? Hayi ubambe ilips. Hayi lento oqhamusa uzothi. Eh akhanyiswa. Awusho uzeleni la? UDoli ufuna umhlangano. Uba manje uDoli. Uzombona uma sesifika khona wena. Ah. Hlezi uba nemhlangano, hey. Sambeni. Umuntu ozabroke kuyintombi. Eh masipere. Sure. Eh kuhamba kanjani? Hamba kahle. UDoli ufuna umhlangano. Umhlangano wani manje futhi? Sobambela lapha ngezansi sebangihlanganisele abanye abantu. Ah ah akuhlale kune meeting nje la ekhaya. Yini? Eh angazi nami ungitshelile uDola. Ngiyamazi na uDola. Ngiyamazi uDola mina. UDola wenzanani? Ubambana inkunzi. Dola bambana inkunzi? Ya. Phosi yaphi lapho? Kodwa sambe mfethu. eh. Sambeni. Mayogathi awusho uyena Dola ke lo. Uyena lo. Lo mjita uyena lo wangishaya ngempama. Kushaya ngenye. Wakushayelani manje empama? Awuthule wena nilalele mina uthi Chaza-ke ndoda uthi usibizeleni la. Bizeleni-ke la, chaza. Niyathanda lokho nigeza kawu-three. Hayi, Asithandi. hayi, hayi. Asithandi, asithandi, Asithandi. asithandi. Yazi mina nganisiza. Usize ngani wena? Siza ngani? Ulokhu ningagezi kawu-three. Sigeze kangaki ndoda? Geza kangaka. Kanye. Mawuthanda uyasula. Uhlakaniphile nje bhuti. Kodwa into yokusula hayi asivumelani nayo. Fanele kugezwe. Alright. If nifuna lento ihambe ngale ndlela le ngisho ngayo. Votelani mina. Awungeke. Awungeke. Ngoba yini bhuti? Votela wena. Awu uyasixhaphaza. Angabe yaxhaphaza mfana wami, yes. Ngabe yaxhaphaza. Mina angikhokhisani imali njengozethu. Kuhle uma ungakhokhisani imali. Akho mfana engizomvotela mina. Oh, ufuna Ngigcina lapho. ufuna kuphatha wena. Hayi angifuni ukuphatha mina. Ngcono ngingaphathi muntu vele. Ungaphathi Yeah. umuntu wena elokishini. Ke nginivumelana nami. Akuphathe mina. Hayi ngeke uphathe nawe la. Nawe ngeke uphathe nawe la. Kahle kahle nina ni useless nina. Ungathi si useless wena mfana. Ungathi si useless, ngasitshela into esitshela yona. Yazini. Mina niyenza i-chance yokugcina. Uthi nivotele mina. Hayi uzethu. Ngobani? Ngoba Cha, ngathi futhi sivotelele. sivoteleleni. Sivotelele. Isiphi Siyakwazi ukuthi isizathu? ukuyiphatha Isizathu thina. esitshela sona baba. Siyakwazi ukuyiphatha thina. Siyakwazi ukuyiphatha thina. Thina siyayiphatha la. Nizomelana nenduku yazathi. Yazethu ngibizelani? Amuda asathandwa la. Kade kubizile phela wena. Hayibo bhuti wami usukhohliwe nithi mina nawe sihlukene. Sahlukana mina nawe. Sohlukana. Hayi mina kukhumbuli mina lokho. Awuthi ngikukhumbuze. Ngiyakhuluma isikhathi mina ngizofuna imali yokuloka. Eh ngiyakhumbula. Ilolo suku lo sahlukana ngalo mina nawe. Ngavuma mina. Angikwazi kodwa ngihlangane. Hayi mina nawe sathandana akekho usho wena. Lalela-ke bhuti wami, shuthi ujola wedwa ngoba mina ngisahlangani nawe. Ujola ngedwa. Yebo. Okay, ngiyavuma sahlukane mina kodwa washo wena mina angivumanga yezwa. Angihlangani. Njengoba ngilana ngicela usilungise izinto mina nawe. Izinto uzoyilungisa nobani? Nawe. Akusoze ke bhuti wami. Mina umfana ongipho 20 rand ozongitshetha ngifuna impunculo ngizoshela naye. Khohlwa baba. Khohlwa. Owami sisuka kude mina nawe. Manje masisuka kude? Asikwahlukaniswa imali. Hayi sizokwazi ke phela. Ngenxa yemali. Yebo. Kumele sihlukane. Angijho nje mina into onganamali. Kanti uzongibhedela ngibizela lokho. Uzoyisola yezwa. Hayibo. Uzobuya kumina. Yabo bafana bami, bengavotela mina, phathe mina. Every fucking Friday nebhishi. Qinisile ngalokho? Qinisile Ya. ngalokho. Ngathi uhlakaniphile ne? Votelani mina. Hayi mina mfethu mina sengiqalile ngiyamvotela. Amagqomu singawadlala. Ya, Ngadla amagqomu. Namanje ngiyalidlala. dlale manje. Idedele baba. Simbeke baba. Nyakaza baba. Mahlangana. Oh. Mahlangana. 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 Sisi wami, Ya bhuti wami, uhlaleleni la wedwa? iy'nkinga eyi. Iy'nkinga zani manje? Sengihlukene nje noZethu. Uhlwene naye? Eh, Wenze kahle yazi. hawu bhuti wami into ongayisho yona lento lena. Hayi cha uzongafana nawe. Ya, ayifani vele nami, but wenze kahle wahlukana naye yabo. Mm. Yini manje into uyayizwa nawe? Angizwa lutho mina enukayo. Hayi bo yini manje? Angazi yazi. Kwenzakalani? Angazi yazi. Hayi bo. Uyaphinda. Angazi bhuti wami. Awukhulelwe nje kodwa. Hayi bo mina nokukhulelwa. Asambe sesibhedlela sochecka. Hayi kodwa ngiyithemba nje zodokotela mina. Hayi Ngiyakuzwa sambe. asambe ke. Eyi. Usezo ebish mahala. Show mfethu. Show. Awuzumbona umqhele. Thenga imbelethe. Angishongo ukuthi umbelethe, ngithe awuzumbone yini. Ngithi mina uthenga imbelethe yini? Angishongo ukuthi mbelethe. Ngithe awukaze umbone yini la elokishini. Yini into ezele la? Lena mfana phela ngikholozela uma usho njalo. Wangibiza umfana ithi ngitshena igama lami mina ngunginkanyezi. Manje mina ngikubuza ukuthi unkanyezi mina. Sengitshenile ukuthi mina ngunginkanyezi. Yona mfana iyakoloza phela uma ngisho njalo. Babusofele okuqala. Yona mfana iyakoloza phela. Yona mfana. Okwesithathu. Yona mfana iyakoloza phela. Wenzani? Yona mfana iyakoloza phela. Wenzani? Iyakoloza phela. Ngeke, ngeke. Iyakoloza phela, Ngeke. Bu bu sha she shi sho. Ya ndoda, Ya, ngiyabonga ngalo msebenzi owenzile, uyancomela. okay. But imali yakho ngeke uzuyithola. Hawu ngeke ke baba, hawu ngeke ngivumi leyo nto mina. Ngifuna imali yami. Yazi into ozoyihola? Impama. We, awungeke wangisabisi mina mfana wami. Yezwa wangisabisi. Sengincamela boy wenze okwenzayo but imali yakho ngeke uzuyithola. Sengisebenze kangaka dola. Awuyangijwayela, awuyangijwayela, awungiboni. Uzethi noma ekuthuma ukuthuma mahhala wayipho mina lokho ngikhipha imali. Mina mina ngaba nozesi baba. Mina mfana wami wangithusa. Uthi wena ungijwayela kabi. Wangisabisi mina baba. La bantu ababizile abantu abancane kabi nje. Kuzobaphoqa ukuthi mina manje ngibatshele ukuthi ngizobanikeza imali. Fezi kubizela abantu wena. Uthi uzothi ngokunginikeza imali. Yabo wena. Uzodala ukuthi ngikushaye. Kanti angakafuni ukukushaya. Khohlwa baba. Khohlwa. Ngishaya sengifile. Ngikubamba ngempama. Wena ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Khohlwa. Bayixakazisi. Ngizokubamba ngempama. Thanda uyafisa. Oh, ngiyafisa. Shuthi lezi engikushaya ngazo lezi ey'nsuku awuyizwanga. Sengihamba ngomunye umuthi baba, ungisabisa. Alright. Ake sibone lo muntu ukuthi uyakusebenzisa. Ngimtshela isizathu uzobona, ngimtshela isizathu. Umtshele. Yazini futhi. Uzongifica ngila. Buye nayo izethu. Uphathe ngisho idrink. Ngeke ngiyenze leyo nto. leyo. Hamba hamba umtshele. Ngeke ngiyenze leyo nto. Zet, Ya Masper, uyajabula uba usunengane. nginengane mina. Ya, umithisa Hayi bo. usisi wami wena. Umithi wena? Ngimithi. Hayibo yaba ingane. Eyakho kanti khona umuntu osewamuzwa ngithi ngilale naye. Wezwa-ke. Akwazi ukuthi yami ingane namanga wena. Kumele uyondle le ngane ngenkani, yezwa? Ngeke ngiyenze leyo nto mina, ngiyifuna ingane mina. Hayibo. Uzoyondla le ngane ngenkani, uyangizwa? Yabona wena ngaphoqa ukuthi usikhiphe isisu. Ngiyenze loo nto. Asikho isisu esizokhishwa la, yezwa? Uzoyondla le ngane ngenkani. Usisi wakho uzomneza imali yazi. Hamba usikhiphe isisu. Hey. Uzoyondla yikho lento oyishoyo wena. Sengikhulumile-ke mina-ke. Umqondo wenze ngiwushintshe. Uzowushintsha. Uma uthi ufuna ukuyondla ingane uyondla wena, hayi mina. Hayibo. Out. Ah, Mqhele. Shona, usufikile. Ya ngifile mfethu. Bukuphi izolo mfethu ade ngikudinga. Ngisohlanganisa imithi ndoda ibingekho imithi. Hayi okay mfethu uyiphethe ke lento engiyifunayo. Ngiyiphethe into yakho. Okay mfethu. Yazini, Sure. nasugeza uyayikhumula ndoda. Ya okay. Nasuqedile ukugeza uyibuyisele. Okay okay. Hey ndoda. Sure. Masisebenza nje lento le. Imali yakho uzoyithola. Ngiyawuzwa. Ya manje mengingakasebenzi kanje ngizothi ngithi ngiyayisebenzisa ingasebenzi. Hayi. Ngathi ngiyashaya ingcono yabo nginye masikhona imali sisebenza la. Hambe kahle ndoda, hamba. Sure. Makhosi, Ya mfana. ngamthola umqhele. Cha ngeze umthole umqhele asahlala. Umqhele asahlali lana. Ade wagcina uhlala la. Sengidlela ama-customer ami phela. Udlela ama-customer? Ngiyakutshela nje. Shuthi usuphuphile-ke wena. Uzwa mfana uthini? Ngithi usuphuphile Makhosi. Nakho manje sekumele manje kushaya umeqo manje. Ha, ngomeqo. Eh, Ha, ngeke Makhosi. cela uhambe la sungitshwela ka manje. Ha, ngitshela ka. Sehamba. Indaba vele. Sekufika abantu abawu-5 la bezofuna umqhele. He. Lo mfana. Soyidlala manje indima naye. Hayi ngeke. Owami ukhulelwe. Sezoba ubaba mina manje. Ayikho nje mina. Angikho ready. Uzoyithini le ndaba ngempela? Ekhaya uzobatshela kanjani le ndaba? Hayi ngeke ngiyasaba mina ngeke. Eish ubani lo fonayo? Utho. Ya Tho. Ya ngiyaphila wena unjani? Kuhle uma uphila. Ngibuyile ekhaya izolo mina. Ya vele phela ungibonanga yabo, bafuna ukungena endleleni enkulu. Thola isikoti enzakalile la izolo. Kulelo wami. Ngicela ukuthi ungamtsheli ubaba noma ngiyacela ungamtsheli. Mina uzobatshela. Ngicela ukuthi ubahlanganise namhlanje ngo-6 ngifuna ukubabona. Ngizobatshela mina. Kodwa ngiyasaba yazi. Kodwa sekwenzekile ke lokho. Asekho ubuyele emuva, kumele belazi iqiniso. Ya ngicela wenze kanjalo-ke. Sure. Hey bo, nangu Masibheka. Athi ngitheste leli phawa leli kuyena, ngisho ngathi ngifonela usisi wakhe. Hello owami. Unjani? Angiyaphila owami mina. U-right kodwa? Awugodo lapho ungidinga? Hawu uyangidinga? Skoro ukhuluma nosisi wami. Ayi masiphela, awume kancane ngisakhuluma la nosisi wakhe Hayi ngiyangizwa nangu nje. mfana bengijwayela kabi. Awumi ima, ima ngiyeza kuwena, ngiyeza kuwena. Hayi mfethu awuyivali sobe sikhulume masisendlini. Okay, bye bye. Sini mfethu. Ukhulumani nosisi wami? Ngikhulumani? Ngikhuluma ukuthi ngiyamthanda. Habe nangu mfana bengijwayela kabi uthi hlephule impama wathi ujwayela kabi. Hayi awuzami. Ha. Ha. Habe. Okay. Ha. Uyangingcolisa nje lento oyenzayo. Ha ha ha. Asenza njani bamba la. Lalela la masiphera. Bengakhulumi nosisi wakho. Bengifuna ucasuke ngitheste lama powers ami kuwena. Ngibone ukuthi ayasebenza yini. Hayi ayasebenza ngempela hayi. Hayi kumele ayithole le mali yakhe lo. Hayi kumele ayithole imali yakhe. Ha Skoro uyangijwayela yezwa. Uthesta ngampho. Angijwayela kabi wena mfana. Awufuni ukuphinda masiphera. Awufuni ukuphinda uzongishaya. Hayi Skoro, ngi-right yezwa. Angifuni ukuthi uzongiphinde yezwa. Hawoza phela masiphera, hawoza phela ufuna ukuphinda bandla. Skoro angifuni, kanti awuzwani kanti ngizokubamba uzobona. Ayibopha qabami. Hawoza masiphera, hawoza. Angifuni. We kanti ufuna ngikuncenge. Sala kanjalo. Yazi kaqaqaqa. Wena mfana usungibiza sikaqaqaqa. Kumakhosi mina. Khuluma makhosi. Wena mfana indaba lokungidlela abantu. Ayikudlela abantu mina sikaqaqaqa. Ibona abayizwela kumina. Sebenza. Wena sikaqaqaqa ngithatha kancane. Hayibo, wenzani wena mfana? Wena ubona ukuthi ngenzani? Eh Mqhele, yekela lento oyenzayo. Ngakukhuza yezwa, yekela Mqhele. Sikaqaqaqa angiyeke mina lento engiyenzayo. Ngasukuma la. Yona umsuku ngitshela. Sukuma ulindani ungaze ungisabisa wena. Mqhele vs sikaqaqaqa. Hayi bo Makhosi, what are you doing? Wena mfana usuyangidina manje. Uyenza kuba lento oyenzayo? Eh? Xolisa sikaqaqaqa. Wathatha phi lamaphawu? Wathatha phi? Angikwazi ukutshela sikaqaqaqa ngiyaxolisa. Thatha la. Sikaqaqaqa ngiyaxolisa. Usuyaxolisa manje? Eh? Thatha lana. Sikaqaqaqa. Ngithe thatha lana. Thatha lana. Oh. Usuyaxolisa manje? Mqhele wathathe kubala amaphawu. Makhosi ngangikwazi ukutshela. 1. Wathathe kubala amaphawu. Ngangikwazi ukutshela makhosi. 2. Wathathe kubala amaphawu. Makhosi ngatshontsha kuwena. Angizwanga uthini? Makhosi cela ungangibulali ngatshontsha kuwena. Hey, lo mfana ungijwayela kabi. Wamudlela abantu athi amaphawu athathe kumina. Cha makhosi angiwadlanga abantu ibona abayizela kumina. Ngathathe kuwena makhosi. Untshontsha amaphawu kumina. Hey, lo mfana ungijwayela kabi. Cela ungangibulali makhosi ngiyaxolisa. Makhosi cela ungangibulali ngiyaxolisa. Mangane yami unjani? Uyaphila nami. Ulale kahle kodwa. Hayi nami ngilale kahle. Sebeyazi ekhaya. Batshele namhlanje. Nawe uzomele ubatshele kini. Ya ungabe sasikhipha isisu. Ngizondla ingane. Serious ngizondla. Ya sewushintshile umqondo. Angifuni ingane esikhulu yabo ngaphandle kwababa. Ngifuna wazi lokho kube right yazi. Ish, angishayeli umakhosi isikaqaqaqa ezwa akuhambeki nakahle. Mqhele. Sho ndoda. Ngihambile ukubuza kumakhosi uthe awusahlali naye. Ya ngisahlali naye umakhosi. Kwenzaleni? Indoda yazi fetish. Umakhosi ungishayile umakhosi. Kwenzaleni? Eyi ndoda ume ndoda ume. Oh vele angizwile ngalokho ke. Bese xepha amapha ezulu phela. Ayazini, ngizoqale kubeka ilahle ekhanda. Tholele khona ekhanda. Ha, ngeke ufuna ungibulala phela wena. Hey, ngizokubeka ilahle ekhanda. Kodwa ayikho inkinga sambe. Sambe. Momqhele. Jwela ngifuna umnyisa futhi. Angifuna umnyisa. Yapana. Ya ndoda. Ngathi umfana umqhele. Hlala lapho umqhele mina umfunani futhi umqhele. Ngifuna ngenzela isishwasho. He. Mina ngikwazi mina ukwenza isishwasho. Awunempuputho wena. Hayibo. La muntu engibiza empuputhe bo. He. Yazi ngihambela la. Angeke ngihamba ngindawo. Hayibo. Asap down. Okay okay, cela ungiphendulako. Ngizohamba. Down asat.